Ezihamba phambili izindaba namuhla aphonsele inselelo yokubamba iqhaza kwezomnotho amaciko inyunyana yothisha exwayisa umnyango uthishanhloko uvulelwe icala ukucwasa umfundi oLinazaretha. Lezi izindaba ze1KZN TV sifundela uthulile Ntulisani Mbona. Umnyango wezobuciko amasiko ezemidlalo nongcebeleka KwaZulu-Natal usuphonsele inselelo amaciko ahlukene kuba bambe iqhaza ekuthuthukiseni umnotho walesi sifundazwe kanye nowezwe lonkana. Ekhuluma emhlanganweni obuseThekwini namaciko ahlukene ungqongqoshe walomnyango uBonge Sithole Mloyi uphinde wanxusa amaciko kuba ngawubukeli phansi umsebenzi wawo. Umsebenzi womculo kanye kamaciko ahlukahlukene yaye ke inganakwa njengomsebenzi ukuthi umuntu angondla kumndeni aphile ngayo ekubeni bebaningi ke sebengeniseleke kule mboni ezikaqeda isizungu. Kuma nje kumnyango wezemidlalo ubuciko amasiko nezokungcebeleka KwaZulu-Natal usuphonsele ke inselela abaculo noma ke namaciko nje ngokwahlukahlukana kwawo ukuba ke abambe ke iqhaza kwezomnotho. Umbono nqangi esinawo ukuthi siyibone le industry ikhula izimela kungabi khona ukuthi njalo iyaqhuka ezintweni engabe iyakwazi ukusenzela yona. Okunye besiqhakambisa kakhulu masikhuluma ukuthi siyafuna ukubabona nabo bebamba iqhaza ekuthuthukiseni komnotho wesifundazwe sakithi. Ngenxa yolokho ke uma bebuka umsebenzi abawenza kufanele bangawubuki njengomsebenzi nje ukuthi bayanandisa kodwa bawubuke njengomsebenzi ongabenza ba-contribute ekwenzeni kube khona amathuba omsebenzi kulayo ndawo abasebenza kuzo. Kanjalo futhi nasekwenzeni ukuthi umnotho wesifundazwe sakithi ukhule uphinde ukwazi ukulelela umnotho wezokazwelonke ukuba ukhule. Ngqongqoshe kuSithole Mloyi uphinde wadalula neyokusiza kamaciko uma ngabe ke edlula emhlabeni. Beshonile kungabi khona ukuthi basizakale sathi nakhona belungekho uhlelo olukahulumeni olukhuluma ngalokho kodwa njengomnyango neprovince yaKwaZulu-Natal sithe masikhuluma nozwelonke nomnyango kaZwelonke kababa umthetho ungqongqoshe umthetho sathola ukuthi akukho uhlelo khona olukhuluma ngalokho nakuzwelonke sithi ke akuqalwe kuhlelo ke la kwiprovince thina sidevelop lokuthi sizobasiza kanjani uma kwenzeka omunye walabantu edlule emhlabeni sikwazi ukumsiza ukuthi athole umngcwabo osezingeni elifanelekile futhi onesithunzi nomenza ukuthi angcwatshe ngesizotha emva kokuba nje esebenzela isizwe uthola ukuthi usengcwabeka kabuhlungu. Sivumelene kunabo ukuthi sizowenza lo msebenzi ngokubambisana nabo basho futhi ukuthi nabo bazobe beyingxenye yokwenza lo msebenzi. Sicabanga ukuthi ke usuku lanamhlanje losuku oluyimpumelelo ngezinto esizitholile nami ngiyimi nje njengomphathiso walomnyango ukhona okuningi ngikufundile ukhona futhi okunye ngikubonile ukuthi singakwazi ukwenza ongadingi ukuthi sithathe isikhathi eside. Ingakho sivumelene nabo ukuthi ke makuphela inyanga kaMashi sizobuya sizohlangana nabo sizobheka ukuthi sesahambe kangakanani ezintweni sisikhulume ngazo. Konke ke sekulele kulezi inhlaka okungumnyango namaciko ukuba ke basebenzisane ukuthuthukisa ke lemboni eyikaqeda isizungu ngisho namaciko ke imbala kuthuthuke ke nomnotho. Ezindabeni ze1KZN TV kube kuphilana kaMzimba Cebekhulu eThekwini. Umengameli wenyunyana yothisha inathi umnumzane Siphosethu Ngcobo usexwayisa umnyango wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal ukuba ungakujabulela ukuthi imphumela kamatikuletsheni inyukile kancane nonyaka. Umapholoba bekhuluma kanje nabezindaba kulandela ukuthi KwaZulu-Natal ikelise endaweni yesithathu ukusuka umsileni uma iqhathaniswa nezinye izifundazwe njengoba isuka kumaphesenti angu-60.7 kuya ku-66.6. Umapholoba uthi ayikho into engadunyiswa ngalokho kepha kumele kusetshenzwe kanzima. No. Ayikho ngempela into engajajulela iqiniso yilelo. Indaba yokuthi sidumise ukuthi kukhona okhoma something esibatholile bokuya phezulu. No singadlali ngabantu. Ayikho into yokujajulelwa lokhu siwu number 3 ukusuka exansi egcineni sibalwa no Limpopo no Eastern Cape. There is a lot okudinga ukuba kwenziwe ukuba kulungiswe kulama provinces abe ngcono akhuphuke kulento ayiyona ihlazo eqinisweni lethu futhi uma singakwenzi lokho kusazokonakala kakhulu going forward. Ikhona ingozi yalokho ngoba lokhu ukuyiduduza urelax kwenza ukuthi unganaki izinto okufanele ukuthi uyinaki kuzosiphinda mhlawumbe kube wese kusishonise phansi. Ubuholi bebandla lamaNazaretha sebuvulele uthishanhloko wesikole eMkhayedini Technical School icala malana nezinsolo zokuhlukumezeka aphinda acwase abafundi abangamalunga aleli bandla. Umshumayeli Makhosonke Ngubane waleli bandla endaweni yaseMkhayedini uthi isenzo sikathishanhloko siholele ekutheni bagcine sebevula icala lokushaya nokucwasa abafundi babo.
uMbomvu kusho lokhu ngenkathi ekhuluma nethimba lezindaba le1 KZN TV bephuma kuyovula icala esiteshini samaphoyisa sase-Richards Bay. Emva kokusabalala kwezindaba eziningi zokucwaswa kwabafundi abangamalungu ebandla lamaNazaretha, ubuholi baleli ibandla ngaphansi kwendawo yaseMkhayiteni kwaMbonambi enyakatho nelikaMthaniya sebuthatha isinqumo sokuvulela uthishanhloko wesikole iMkhayiteni Technical School icala lokucwasa abafundi ngesenzo sakhe sokucwasa abafundi abangagundile emakhanda baleli ibandla. Bizovula icala malana nomntwana wesonto ogundiwe esikoleni. Lokho kusiphatha kabi kakhulu ukube ingane zethu zigundwe ezikoleni. Manje ke sizovula icala ngalokho ngoba kade sakhulunywa lokho nabo uthisha abafuna ukuzwa nokusilalela ukuthi sithini njengabazali. Ngeviki lokuvula kwesikole baningi abafundi ababuyiselwe emakhaya ngoba bengagundile. Phakathi kwezindawo ezathinteka kakhulu sihlanganisa iJozini, uNongoma, iRichards Bay kanye nezinye eziningi. Ngoba ngasafundi mina sengasayi esikoleni ngiphatheke kabi kakhulu ngoba izinto eziningi ziyangidlula manje khona abakufundayo mina ngeke ngize ngithole and futhi angazi nokuthi nesikoleni ngizosithola nini ngizoqala nini ukufunda. So lokho kungihlukumeze kakhulu ngoba nomndeni wami njengamanje sebehlelo befaka mina imibuzo ukuthi kanti kwenzakalani ngiyani nesikoleni. So nami kuyangikhathaza kakhulu ngoba ngiyasala ezifundweni. Umnyango wezemfundo kulesifundazwe uthi usaphenya kabanzi ngalolu daba. Ezindabeni ze1 KZN TV nginguthabani Maphumulo eRichards Bay. Isiphinde yagqemeka ingozi ngeqwantwala imboni ezomculo ohlangothini lomculo wokholo ngokudlula emhlabeni kwesihlabani uLundi Tyamaga entathakusa namuhla esibhedlela sase-Edenville eGoli ephethwe isifo sofuba nenkinga yesibindi. Kwenzeka lokhu nje kapheli nasikhathi esingakanani kudlula emhlabeni lowo umculo wokholo Sifiso Ncane ngasekuqaleni kwenyanga eyedlule. Izakhamizi zakuleli zishaqekile ngokudlula emhlabeni kwalomculi. Siyabukhalisa uNkulunkulu angabagcine balonde besahlela umcimbi wakhe ngathi uNkulunkulu angabanabo ebabusisa until kuze kufike isikhathi sokufihla kwakhe. Kodwa khona siphatheke kabi enhlizweni zethu ukushona kwakhe. Sizizwa siphatheke kabi kakhulu ngokushiwa umfowethu Londi ebesimthanda kakhulu emculweni. Siphatheke kakhulu kulezi insuku nje sisenkingeni kakhulu yokulahlekelwa amagugu ethu esizwe. Siphatheke kabi kakhulu impela. Umndeni wakubo waLundi umculi wethu wase-South Africa uLundi sibhlungu kakhulu ukuthi na kuhambe abantwana abafethu besebancane kusafuneke beqhubeke nempilo bondla imindeni yabo bondla abazali bakhulise abantwana bakubo imindeni yakubo nje eSouth Africa sibabona besibonele esihle kubhlungu sibabona behamba emhlabeni bebancane. Phathi kahle uma kuhamba abafana abasebancane kangaka. Njengoba behamba besebancane kangaka nje asazi ukuthi kwenzekani. Bese sakhala nje izolo lokhu kuhambe uSifiso ehambe ngokuzuma. Namhlanje yena ke kungcono ke ngoba sizwile ukuthi wathi ukugula walala nasesibhedlela yena. Kodwa noma kunjalo kufanele ngabe egcineni uNkulunkulu uyaphendula sindisa abantu kubasinda abantu. Nathi singathathi zonke izinto ngokwethu. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lu-13.44 maqhathaniswa nedola laseMelika libe ngu-16.87 maqhathaniswa nopondo waseBrithani libe u-14.34 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Igolide lona $1,182.88 i-ounce kuthi oil ongahluziwe ube-$56.17 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Lo wake waba ngumqeqeshi weqembu lesizwe laseNgilandi uRoy Hodgson kubika ukuthi igama lakhe selifake kuhla lwabaqeqeshi okuzokhethwa kubo ozoqeqesha iqembu lesizwe iBafana Bafana. Kubika ukuthi inhlangano esingethe ibhola kuleli safa isithole inqaba izicelo zokuqeqesha iBafana kodwa kubuka sengathi lenhlangano maningi amathuba ukuthi igxile kubaqeqeshi abanamagama amakhulu nokuhlanganisa nayo lo mqeqeshi waseNgilandi. Kanti uma ngase eqashwe lo mqeqeshi kulesi sikhundla kuzodinga ukuba isafa ikhiphe imali elinganiselwa kwizigidi ezingama-50 zamarandi ngonyaka kwazise iholo lakhe limba eqolo. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleke osukwini lakusasa.
Empangeni lizobe lifudumele amazinga okushisa azoba u-21 kuya ku-32 degrees, eThekwini 19 kuya ku-27 degrees, eMgungundlovu uNdongazibomvu 16 kuya ku-28 degrees, oLundi naKaNongoma u-18 kuya ku-34 degrees, eQobe eLimantente u-13 kuya ku-26 degrees, siphethe ngeFrayede eFilidi u-15 kuya ku-30 degrees. Ilezo-ke babukeli besiniphathele zona sinethimba lezindaba le-1 KZN TV, intombi yaseMabheleni inifisela ubusuku obuhle.